Yebo. Alright, hayi njalo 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 ayijiki ke. Uma isinje. Yabo. Yeah. Sindisi. Hey madoda. Yawo. Asithinta ngesimo sempilo. Yini impilo? What is life? What is life vele vele? For something to be alive, it has to be breathing air. Into ephilayo iphefumula isimo sikamoya. Into ephilayo inguwona umoya. Into ephilayo ayilutho ngaphandle kwamoya. Yebo, into ephilayo ihambisana nesimo somoya. Ey, yebo. Akasiyibuke ke manje ngobucilo okanye ake siyibuke ngokuyicilonga okanye ngokuyivula. Eyi bafethu, athi ngithule khona engifuna ukuyisho, sengicishe ngayisho. Ake siyijulele, let's use that simple term. So in other words, ngaphezulu kwamanzi, ukuze siphile sidinga umoya, okusho ukuthi into ephilayo ephila ngomoya ngaphezulu kwamanzi. Ngaphansi kwamanzi zonke izinto eziphila khona ziphefumula umoya, okusho ukuthi umoya unjani? Uyinto enamandla ngenhla kwamanzi nangaphansi kwamanzi. Manje tshela mina-ke, umoya yini indaba ukwazi ukwenzisa amanzi izinto esithizeni? Nganibuza ngelinye ilanga ukuthi inkanyamba nazi ngani ukuthi sikhona. Nganibuza futhi ngelinye ilanga ngelanguage ekhulunywayo, ngekho akwangiphendula. Ngaphinde ngabuza futhi ngathi mina, emanzini mawuya ngokuya emanzini umoya uya ngokuqina, mawuya ngokwehla emanzini umoya uya ngokuthi uphele, mawuya ngokunyuka in terms of altitude you are going, the higher you go, the less you are able to breathe, ne? Meaning ngokwesimo sikamoya, umoya uyimpilo. Now let's think about it. Somebody kills themselves, uyazibulala ubafu, uphi umoya wakhe? Uphi? Why do you think witches run to the scene or the scenery of into kanjalo? Why do you think witches go to those graveyards for abantu abanjalo? Wake up, vuke emaqandeni. Uma umfowenu wazibulala noma udadewenu noma ubani, niligade lelo thuna, nilikline, nilihlanze njalo. Uma wabulawa akangenisanga ekhaya, tholani indlela yasekhaya kini yokukwazi ukwenzani, yokukwazi ukumhlanza eyakini, hhayi akithi, yasekhaya kini yokukwazi ukumhlanza ukuze bangadlali ngomoya wakhe, bangadlali ngempilo yakhe, bangadlali ngobuyena, bangadeleli futhi idlozi lenu. Wake up. Niphile njalo, niyeso. Danko.